Hi guys. Namhlanje simfuleni. Simbonisa umfula namhlanje guys, simbonisa umfula. Simfuleni namhlanje. Sobona ukuthi izikhiphana ngalena. Basiphethileni bafethu nayibona yonto. Bakanjani baby? Siyodweba amafishi guys. Asinani lokudweba. Siyabamba ngezandla. Akeke. Ifishi zibambe ngezandla. At least ukuthi asinenet. So you jump every ngena emanzini. It's really great. Ayibambeki ifishi ngezandla guys tu. Ayibona yonto. But ke siyozama. Inhlanhla. Ori kanjani baby? Siyozama. Sabuya nayo mina owinela. Hayi isimizi banjwe indima la. Awutayibambi. Senze ivideo sibone ubani oyibamba. Iyabambeka, but ifishi yabambeka emakhaya la. Ake ndazama sasemncane ngahluleka. This is land pit fish zama. Lona uhambo wethu sithatha lo hambo lo. Sofika le. Sibone ukuthi sohlangana nani. Kulo mfula esiyakuwo. Kufaka lo isikhomeni. Sohlangana lo mfula esiyakuwo guys. Eyibona yonke. Hayi fa phambili. Lesi site ngikho lengasebenza. Siyabangena guys manje siyabatsaneleni. Siwabona izindaba zalana guys. Yazo zinhle indlela yazo. Into mefuna sekuyintaba leli ngathi ayicangeke Sofia sinjani ndaba. Sofia sikhathele phela kude even nasemfuleni ngikude. Sadinga amazimba. My friend was Robbie guys. 2 rand and then. So we date semakhaya ke la. Picnic date. So we date semakhaya guys. Kodwa semakhaya dala ke masibe masinuka so masibe down nje mihlala la mihlala sibe data semakhaya guys ke udla noma yini ofiyela kuyo because into ezifenza zikwapha so sidla lesibona ukuthi yiyo jonke abasala sidle njani guys izo lezi ya sinibonisa view guys, we make a content for you. Ukuthi ni view ningakhohlwa like and subscribe and comment and share. Babonisa Eastern Cape kundawo ezahlukahlukene but na spread lana sikhona currently Chrome spread. So za change ke master stake khona isteke khona iphilandaba khona unondundu khona imishini khona intaba mhlophe siningi nje guys but ke manje nizele vlog most of the time see like Chrome spread. Like se Chrome the guys la. Silusa apha mafuthu. Usinkomo. Abazizwe nga. Abala baza lapha ayibona abazozenza ngco. So, awala asihlabani ngaso. Guys elinye side ke leli la se Trom leli. Besifuna emfuleni but umfula ngala ukude kakhulu. Akude kakhulu nani yathi ngizwe. Ola ukude njani. Angeke ha. Wolo. Kude kakhulu umfula ngala. Ukude kakhulu ngeke ha. But maya la bitha kamnandi. Sometimes awufika lo ubani le. Abesiphuma. Siyenzani? Umbuzo umile. Guys nazi roots nazi roots. Roots le. Uyatyiwa isikhathi sakudala manje ayikavuthwa.
Ebolile. Hayi ngalastele. Hayi guys, ifeli indaba yethu kuyale emfuleni, felile, mission failed. Cause you ayingeke. Besiya la bude.